Inkosi. Baba siyabonga. UNkulunkulu wethu siyabonga. Baba wethu umuhle kakhulu. Uyinkosi ephakemene. Ugcwele umusa nothando. Siyabonga. Nkosi uJesu siyabonga. We thank you. We thank you. Siyathoba phambi kwakho. Siyakuphakamisa. Phakama wena ngobushilo ezwini lakho wathi ma wena uphakanyiswa uyabadonsa ubadonsele kuwe. Sibonakaliseke Jesu isizwe time moyingcwele siyabonga for such a moment like this. Holy Spirit of the living God, we thank you and we welcome you and we are waiting for you to take this opportunity and glorify our Lord Jesus Christ. Jesus. This is the assignment Jesus. you are here for. In the name of Jesus, we really trust in you. Without you, we are nothing. We can do nothing. We really rely on you. We thank you. We bless you. Take your place. In Jesus' name, amen. Bazalwane, la sifunda incwadi kaIsaya. Izwi lenkosi leli, amen. Izwi lenkosi leli sifundayo. Izwi lenkosi. Umufunda iBhayibheli kuGenesis chapter 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Amen. Ekuqaleni uNkulunkulu wasiyaqala wenza umsebenzi wakhe wadala izulu nomhlaba. Verse 2 athi emhlabeni kwakumnyama kuwudwa phezulu. Amen. Umhlaba ungenasimo. Shapeless. Amen. Njengoba sithola lapha verse 2 so umhlaba omnyama ongenasimo akusimo lo uNkulunkulu ayidalile. Amen. Sithola la sewonakele khona. Amen. Sithola la sewonakele khona umhlaba. Hallelujah. Now lithi kodwa umoya kaNkulunkulu wayehlenyuka. Amen. Wayekhona ehlenyuka. uNkulunkulu wadala umoya wakhe wayekhona ehlenyuka but kwakumnyama kuwudwa phezulu until uNkulunkulu akhulume. Amen. Until uNkulunkulu akhulume athi akube khona ukukhanya. Kwaba khona ukukhanya. Amen. Hallelujah. Ukukhanya kwaba khona ubumnyama babaleka. Amen. Waseyahlukanisa ukukhanya nani nobumnyama. Wabiza ukukhanya ngokuthi mini, wabiza ubumnyama ngokuthi ubusuku. Amen. Hallelujah. So ke la nqonde khona nqonde ukuthi izwi kaNkulunkulu bafethu liyakhanyisa. Lize njani? Izwi kaNkulunkulu lifika empilweni yomuntu kumnyama. Amen. Kodwa bese liyakhanyisa. Amen. Lifika kumnyama empilweni yomuntu. Kodwa malifika lenza umehluko. Malifika nje empilweni yomuntu fike likhanyisa. Amen. Namanje njengoba izwi kaNkulunkulu lilotshiwe la lilotshelwe thina ukuthi singahambi ebumnyameni. Kodwa sihambe ekukhanyeni. Amen. Ukuthi sihambe kubazalwane. Sihambe ekukhanyeni. Hallelujah. Khona umhlabelelo kudala ethiwa livile ivangeli esizweni ezintundu lilethile ukukhanya esinhlala ezinkulu. Lifika kunjalo izwi kaNkulunkulu lifika kumnyama. Amen. So nevangeli malifika empilweni yomuntu lifika likhanyise. Amen. Lishiye sekukhanya. Umuntu angahlali ebumnyameni angahambi kuphi ebumnyameni. Uma ngabe lingakafika izwi kaNkulunkulu umuntu uyahlala ebumnyameni arelaxe ngathi izinto ihamba kahle. Ngenxa yokuthi kumnyama vela akaboni lutho nolibhedayo nolunjani. Kodwa mase kufika ukukhanya
uyaqala shift position. Aqala gudlu ke manje aqale ubone ukuthi hawu yazi la ngihlala khona ngathi kungcola ngcolile. Bese lenza ukuthi mhlawumbe mangabe ebona ukuthi le ndawo ayikho relevant ukuthi ngahlala umuntu. Amen. Abese wenza ukuthize. Yini enza ukuthize na? Sekufike ukhaya. Amen. Sekufike ini? Ukhaya. Kama lenkosi malibonga. Amen. So ngikhuluma nje ngezwi kaNkulunkulu. Amen. Last week bazalwane sikhulume kula maviki adlule sikhulume ngoJesu engumhleli. Amen. Hallelujah. Sasa sifunda iverse esilicaphunile uJohn chapter 4 ngale ngemuva. Amen. uJohn lokuqala kusho ngale ngemuva. Sakhotha uBiwa le sentence ika verse 17. Othi njengoba enjalo yena lisho Jesu lithi sinjalo nathi kulelizwe. Amen. Hallelujah. Yabona ukuthi already khona likhanyisayo manje njengoba enjalo yena. Amen. Yingakho phela it was so necessary for Jesus to come and live among us. Amen. Amen. So that you may see sibone kuye ukuthi impilo injani. Amen. Impilo iphathwa kanjani, izimo kubhekwana kanjani nawo. Zonke izinto bekazenzela thina ademonstrate kithi ukuthi thina njengabantu amen bazalwane kufanele singabe sihamba njengaye. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Njengabantu kufanele ngabe sinje ngaye. Wayezokuveza lokho njengoba manje lisho ivesi la lisho lokho ukuthi impilo iyi role model yethu. Impilo siyifunda kuye. Angithi yakhumbula ukuthi bazalwane uJesu he was there from the beginning. Amen. Because mayidalwa yonke into akukho okudaliwe ngaphandle kwakhe. Konke okukhona kuvele ngaye. Amen. Hallelujah. He was there. noNkulunkulu uma ngabe eseqedile yonke into kuyidala naye futhi wenza sure ukuthi akanikeza abantu izwi ngoba wayekhona eyizwi. Amen. Akanikeza abantu izwi. Kusho ukuthi uJesu asimtholi manje ngoba esezele. uJesu wayekhona before azalwe. Amen. He was among us. Even before he was born. Amen bazalwane. Ngoba uyizwa ngithi iBhayibheli sekuqaleni wayekhona ulizwi. WayenguNkulunkulu. EkuNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ithi akukho okukhona okuvelile okungavelanga ngaye. Akafiki manje obesezalwa. Usozalwa manje aphile enyameni azoba senyameni ngoba sekunesizathu esithile sokuthi manje sekufanele eze ngoba izwi kaNkulunkulu linguye. Izwi kaNkulunkulu lingubani? Linguye izwi kaNkulunkulu. So okokuqala uzela ukuthi azokwambula uNkulunkulu. Amen. Azokwambula uNkulunkulu ukuthi simazi ukuthi uNkulunkulu unjani. Amen. Njengoba uNkulunkulu athe yena uNkulunkulu ufana nomuntu. Amen. Amen. So okokuqala kufanele sazi uNkulunkulu kuze nathi bese siyazazi ukuthi kanti sinjani mase njengoNkulunkulu. Amen bazalwane. Kuthi umuntu makuthunje ngoNkulunkulu kanti unjani? Inkosi yomuse mayibusise. So uza ke ukuzokwambula uletha ukukhanya ebumnyameni esasinabo. uNkulunkulu siyidwebela ngemiqondo yethu, sikucabanga ngemiqondo yethu emfishane ngeke khona ukum-understand nokumthola uNkulunkulu. Amen bazalwane. Kodwa uNkulunkulu wayekade vele ekhona naye among us. Amen bazalwane. Ngoba izwi lakhe lidisplay liveza yena ukuthi uNkulunkulu onjani, liveza uthando lwakhe, liveza amandla akhe, liveza yonke into ayiyo. Inkosi yomuse mayibusise. So izwi kaNkulunkulu liza ukuzokhanyisa. Amen. Now la esifunda khona lithi uJesu ufika njengomhleli. Amen. Ufika njengomhleli bese lithi njengoba enjalo sinjalo thina lezo bazalwane. Bese liqhubeka lithi umoya uNkulunkulu ophezulu kaJesu. Amen bazalwane. Namazwi akhe awabeke emlonyeni kaJesu. Uthi uzobeka umoya wakhe nasenzalweni yakhe. Amen bazalwane. Nasenzalweni yakhe. Amen bazalwane. Yenzalo yakhe lo moya uyohlala usuka uya kuyo zonke izizukulwane. Amen bazalwane. Izizukulwane ezizayo kusuka kuJesu. Amen bazalwane. So namazwi akhe kanjalo kufanele ahlale kithi. So ngamagama into esibonayo la sibona ukuthi uNkulunkulu ukhuluma ngoJesu ukuthi uJesu uze ukuzoletha into ethize edingekayo kangaka. Amen bazalwane. Njengoba wayekhona ukubonisa ukuthi lento azoyiletha inokusiza okungakanani. Amen bazalwane. Inokusiza okungakanani lesisizukulwana azosiletha lezo bazalwane. Lesisizukulwana sikhuluma ngaso sikhuluma ngebandla. Amen. Ibandla likhona ngoba uJesu wenze njani?
owazala ibandla. Amen. Hallelujah. Amen. So into ayizele emhlabeni zikhona ziningi izinto ayizele, ziningi zibalulekile. Kodwa ke ayizele thina njengamakholwa okufanele siyibambisisise ukuthi wayezele ukuzoshiya thina lezo bazalwane. Ashiye thina ukuze thina njengebandla sikwazi ukuthi simrepresente all over the world. Konke indawo la khona umzalwane uJesu is there ukhona. Amen. Amen. Yingakho mayefika John chapter 12, mayefika eJerusalem amaGreek afika lapho athanda ukubona uJesu. Athi sicela ukubona uJesu. AmaGreek ke abantu njalo abafuna into zokuhlakanipha. Amen. Futhi amaGreek abantu ababehleze belindele ukuthi ngelinye ilanga somewhere somehow kuyofika umuntu ophelele lezo bazalwane. So now masebezwa ngoJesu bathatha initiative ukuthi basuke from eGreece beze kuphi eJerusalem ngoba bazobona bani bazobona uJesu. Amen bazalwane. Onjani lo muntu? Amen. Mabefika bethi sicela ukubona uJesu. Jesu ubona inkingi uthi uJesu mayinhlanzi kakolweni ihlala yodwa ingawena emhlabathini ife. Amen. Akukho right. Kufanele ukuthi inhlamvu kakolweni ife mayifa izovuka neziningi inhlamvu ezifana nayo. Uyaqala ukukhuluma ngebandla, uprofeta ngebandla alethile uthi kungulungela ukuthi ngife ngoba mangafi ngizohlala noJesu ngitholakala endaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. Ngamanye amagama yena wayephila kuma limitations. Wayenilipho umzimba ayenawo okwazi ukuba sendaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa. Amen. Nakumabona abantu besuka from very far bezofuna yena ngoba etholakala endaweni eyodwa ngesikhathi esisodwa uthi uma kuzohlala kanje ngingafi. Kuyohlala kunenkinga abantu bangakwazi ukuthola usizo. Amen. Hallelujah bazalwane. Bangakwazi ukuthola ini? Usizo. So ke ngikhuluma kanjalo ngoba ngifuna ukusho ukuthi la sikhuluma ngebandla. Amen. So njengebandla kubalulekile sizazi ukuthi why kukhona ibandla. Ibandla likhonelana uyini umsebenzi webandla. Amen. Because ibandla liyithemba likaNkulunkulu ngomhlaba, liyithemba kaNkulunkulu ngayo yonke into. Amen bazalwane. Amen. Yilo lebandla esifunda ngalo lapha ku chapter 6 elithi vuka ukhanya. Amen. Hallelujah. Vuka kanjani? Vuka ukhanya. uNkulunkulu ulindele ibandla elizovuka kanjani bazalwane? Likhanye. Ake ngifunde ngafuthi wrong. Amen. Hallelujah. Vuka ukhanye ngokuba ukukhanya kwakho kuyeza inkazimulo kaJehova iphumele phezulu kwakho. Amen bazalwane. So uyabona ukuthi ibandla uNkulunkulu ulinde ibandla elizokhanya. Ulinde ibandla eliphethe inkazimulo okubekwe kulo inkazimulo kaJehova. Amen bazalwane. That's the church. That's the church uJesu alibhekile nalilindele. Amen bazalwane. So njengoba kukhulunywa ngale bandla ukuthi alivuke kanjani likhanye. Amen. Malibonke igama likaJesu. So kubalulekile ukufundisa ke siqonde ngebandla ukuthi ibandla uyini umsebenzi wayo. Ingakho lithi iBhayibheli yena uJesu wapha izipho kulo ibandla, wapha abanye ukuthi baba apostoli, abanye babe abaprofeti, abanye babe abafundisi, abanye babe abavangeli, abanye babe abelusi. Amen. Kuze kwakhiwe umzimba kaKristu lo okuyibandla. Amen. Lo kuyini? So ngamanye amagama if sibuthana kanje njengoba sibuthene kanje into uNkulunkulu ayibhekile ubheke ufuthi ufuna ukwakha, ufuna ibandla lakhiwe. Amen bazalwane. Ubheke ukuthi akwakhiwe ibandla elizokhanya, akwakhiwe ibandla elizokwazi ukuthi likwazi ukumveza uNkulunkulu, because uNkulunkulu ukhetha ukuthi abonakale ngebandla. Amen. Kwenye indawo uJesu ukhuluma amanye amazwi, kwenye indawo uJesu ku chapter 17 encwadini kaJohane ukhuluma amanye amazwi ake siwabheke masinyane uverse 3 wakhona. Cela abasheshayo nje bathi ngoba ngiyadlula la, angimile la, ngiyadlula nje la. Cela sibheke masinyane John chapter 17 ngokaJohane chapter 17 verse 3. Masinyane nje. Khona setholile cela futhi. Ukuphila okuphakathi lokho ukuthi bazi wena. Ufunde kancanyana ngizwe kancane. Njengalokhu
kahle qala kwani ngoba ngathi asizukizwa kahle. uJesu wakhuluma lokhu wayesephakamisa amehlo akhe ezulwini wathi Baba isikhathi sifikile. Baba isikhathi senzenjani? Right? Khazimulisa indodana yakho. Khazimulisa indodana yakho. Ukuze indodana ikukhazimulise. Ukuze indodana ikukhazimulise. Amen. Kube njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke kuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuthi bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Amen. uJesu uyathandaza ukuthi baba khazimulisa indodana, uthi baba ngikhazimulise. Amen. Yezenjani? Ngoba umsebenzi kaJesu kwakuzokhazimulisa bani? Umsebenzi kaJesu uzokhazimulisa bani? uNkulunkulu yingakho athi baba khazimulisa indodana yakho. Amen. Ngoba umsebenzi wakhe ukukhazimulisa uNkulunkulu, of which umsebenzi webandla is to glorify God. Amen. So ilethi iqala ngomuntu oyedwa, iqala ngoJesu, but ayiphelele kuJesu. Iyadlula lento, irelay iyanikezelwana le. Iyadlula lento iziyofika kuphi ebandleni. Ingakho ngiya ngathi last week mawufunda incwadi kaIsaiah, incwadi kaIsaiah ina chapter 66 chapters. iBhayibheli lona 66 books abembazalwane. Okusho ukuthi incwadi kaIsaiah yona iyodwa, iBhayibheli eliphelele. Ingakho mawufunda incwadi kaIsaiah, iqala ikhuluma ngaloyo oyedwa. Bese iyashika egcineni seyikhuluma ngalabo ngoba lo oyedwa usezele labo. Amen.